Sanibona, phinde nginikelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba, ngalo mzuzu, ngaleli hora. Sibonge omkhulu obabazekayo, omkhulu othandekayo, omkhulu esabekayo, omkhulu oyingcwele, onguyise kwezintandane, ongumyeni kwabafelokazi, oyikho konke kwezimpofana, ongukukhanya ebumnyameni, oyiqiniso emangeni, omkhulu kokuncane, oyikho konke kokungekho, othandekayo enzondweni, uyikho konke ngaso sonke isikhathi, ongukudla endlaleni, ongamanzi ekunxanweni. Udumo maluye kuye ngaso sonke isikhathi, ongabonwayo, omhlaba uyisenabelo nje sazinyawo zakhe kuphela. Yazi ukuthi kungazuthi umhlaba it's just a part of into yakhe. Cabanga lo mhlaba lo ogcwele i-part of isicu sakhe, okuyona yonke imiphefumulo ekhona lapha emhlabeni. Ngabe imiphefumulo eseyilwaneni, ngabe imiphefumulo kubantu, ngabe imiphefumulo lapho ibekele khona, kodwa kusala kunesicu sakhe emhlabeni wakhe ngoba yonke into ingeyakhe. Athi uNkulunkulu yonke into enegama lapha emhlabeni iyaphila, futhi wathi nima ngiyakhumbula nje wathi yonke into enegama inamadolo, iyakwazi ukuguqa ikhothamele uJehova. Yazi washo isimanga nje ubaba into engasoze ngayikhohlwa, wathi yazi ngomhla ka-31 ebusuku mase abantu happy new year, ukube ngaleso sikhathi kusuke kubabaza kuphakamisa uNkulunkulu, yazi izulu lingavele lilehle same time, uNkulunkulu avele azibonakalise, avele abuse ngaso leso sikhathi. Ngoba abantu baNkulunkulu ufanelwe udumo, ngiyaphinda, ufanelwe udumo, omkhulu wesabekayo, ongabonwayo, ongumdala wezinsuku ngaso sonke isikhathi. Kukhona konke ngaso sonke isikhathi kumele singalibali ukumbonga, kumele singalibali ukumbabaza, kumele singalibali ukumnikeza udumo, kumele singalibali ukwenza intando yakhe ngoba uKristu uzele abanjalo. Ngiphinde ngidlulise okubalulekile, yazi wake wathi nje omunye udadewethu lesi siprofethi wathi kuyacelakala ukuthi ngokwenyanga ka-Agasti wonke umuntu ongumzalwane oyikholwa othanda uKristu langazelo umbuso wezulu ngenyanga ka-Agasti 2026 angene kwisizilo. Sekukuwe ukuthi ungena kwesingakanani, 3 days, 7 days, 21, 14, 40, kukuwe. Kodwa wonke umuntu kumele azele ukudla, akhuleke kuJehova ngoba uNkulunkulu uyawenza umsebenzi wakhe. Nanku useyenzile umsebenzi wakhuculula ngendlela asihlambulula ngayo, khipha abantu abangalona ilunga lale ndawo yase-South Africa nge-March to March. Uyayenza intando yakhe, uyakwenza okuthandekayo kuye. Thina ukuthi nje simcele bese siyalinda, silindele konke akwenzayo ngesandla sakhe sokulunga ngaso sonke isikhathi, bese siyamlalela ukuze sizokwazi la esikhomba khona. Methi left sithi inkosi kuphi, methi right sithi ngampela Nkosi, bese sihamba ngokulunga kwakhe nakubungcwele bakhe. Kona konke ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu, kubalulekile ukuthi simthande ngako konke sinakho, senze intando yaNkulunkulu ngoba konke sibusiswe ngakho siyophucwa kona ngelinye ilanga. Yazi into uma uyithanda, bekutshele kanje kakhulu enhlizweni yami namhlanje ukuthi into uma uyithanda uyayiyondla, into uma uyithanda uyayiyondla. Kufana nomntwana, yabo uma umthanda uyamondla. Kubonakala yazi more especially lama situation uthola ukuthi uzoba umama mhlawumbe u-anti thizeni akhulise iy'ngane zadadewabo, mhlawumbe udadewabo osebenzela kude noma udadewabo washona. Uyakubona ukuthi hayi bukhona othandwayo la, khona ongathandwa la, noma khona othandwa kakhulu la, khona othandwa kancane. Lo othandwa kakhulu uyena onikezwe konke, uyena owondliwa kakhulu, uyena othola yonke into akayithandayo nakayifunayo. Kodwa lo munye ubona ukuthi ukwazi ukubona usplot ukuthi okay, azona ezala ekhaya lezi ezala ekhaya, okay lezi makuthiwa kuyaqina zona ziyayekwa, makuthiwa kuyothuthwa amanzi zona ziyayekwa, mayithi yena ikhatheli iyayekwa, ibuka kanjalo. Yonke into oyithandayo ibonakala ngokuthi uyondle, uyinakekele, wenze okufanelekile. Ngaleyo ndlela into oyithandayo iyakhula, ngiyaphinda, into oyithandayo iyakhula. So umbuzo omele hlezi uyibuza wona ukuthi uthandani? Uthandani? Ngoba okubalulekile okusemqoka ukuthi yazi uKristu in as much as esithanda kakhulu singabantu futhi elangazelela ukusinikeza izinto eziningi ezinkulu, akakwazi ukuyiforce kuthina, akakwazi ukuyiforce ukuthi umthande, akakwazi. Ngisho engakushumayeza, ngisho engakwenzela iy'bonakaliso, ngisho engayiveza emaphushweni, ngisho engakondla akunakekele njengoba wanakekela amadoda ay'hlanu la, aba-5,000 laphayana, kodwa athi asemlandela wathi hhayi ngeke, ngiyanibona ngilandela impela kodwa ningilandelela ukudla umthetho wenu. Ngisho engakwenzela ini kodwa akakwazi ukuyiforce kuwena ukuthi wenze intando yakhe, akakwazi. Ngisho engakudonsa ahudule, akubonise yonke into, akubeke lapha emfuleni, kodwa inkinga njengehashi angeke aze akuphuzise ngenkani amanzi uma ungathanda ukuthi uwaphuze.
Sakukona konke ngisho ingelosi yakhe ngazama kangakanani ukuthi uthole izwi. Ngeke lize likuforce ukuthi leli izwi olitholile bese uyalisebenzisa bese uyalenza bese uyali-apply. Njenganomzali ngisho ngayiforce kangakanani ukuthi ingane esikoleni ngeke aze ayiforce kodwa ukuthi leya mfundo ezofika ithole laphayana bese eyithatha isebenzise empilweni yakhe. Ngisho ngebuza ukuthi ufundele namhlanje esikoleni mntanami, izosho ukuthi ngifunda ukuthi nokuthi. Izothi mase kufika isithuba ne-opportunity ukuthi kwenzeke lokho ngeke aze ayiforce. Uzosho ukuthi awukanti awuyifundanga into ukuthi awukanti esikoleni abantshela yini awukanti ukuthi nokuthi awukwazi ukumforce. Ungamkhulisa umntwana umfundisa ukuthi uyazinakekela, uyaxubha, uyageza, wenza zonke izinto kumele ubuye esikoleni washa amasokisi but awukwazi ukuthi uziforcelele ukuthi yonke le nto ayenze ngoba kulala kuyo ukuthi yena uyithanda kangakanani futhi uzimisele kangakanani ukuthi kukhule konke lokho. Kufana nezulu nezingelosi. uKristu engazama yonke indlela ukuthi ulithole izwi. Azame ngefoni yakho, ko-YouTube, ko-WhatsApp, ko-Facebook, ko-Instagram, ko-TikTok. Thola ukuthi wena uyibukela ama-video. Cela ukulisho legama angasile. Azame ku-TV yakho, maningi ama-channel bantu baNkulunkulu akhuluma ngoNkulunkulu. Thola ukuthi wena uyibukela ama-bioscope, uyibukela o-Channel O, uyibukela zonke lezi zinto ezigcwele. Maningi-ke ama-channel, ubuka nalo mhlola lo ngunyanya wamaNdiya, obani, Divanch, whatever. Azame ukushumayela imizi ngemizi, thola ukuthi umuntu uyafika yashumayela ekhaya kini, uthi wena ubhizi, uthi wena ulele, uthi wena usadla, uthi wena uyahamba, uthi wena ukhuluma zonke izinto. Engazama lonke uhlobo. Kushunyayele ngo-open air ubabone ngazuthi abasile ekhanda. Kushunyayele ngayo yonke indlela. Akakwazi kodwa ukuyiforce ukuthi ulizwe lolu thando lakhe ngoba uyazama ukuliveza kodwa awufuni. Because ezinye izinto ngeke uzithola up until ungene kuleyo ndlu leyo yangaphakathi. Angeke uzukwazi ukuthola okwakuloya muzi ukuthi kudliwani up until uzongena phakathi khona. But izulu keeps on inviting, likhipha ama-invitation usuku nosuku. Isho njalo incwadi ka-Isaya uthi wena nonke enomileyo, Isaya 55, nani nabili wozani emanzi, unazani nidle, wozani akudingi ukuthi uthenga amali, akudingi lutho, kudinga ukuthi uze ukhale uvume ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi, uKristu uyinkosi nomsindisi. Kudinga ukuthi ukhale unikele ngomphefumulo wakho because that's the only treasure onayo, that's the only gold onalo. Unikele ngale igolide lakho uthenge ukuphila kwakho. Otherwise if leli golide lakho uzonikela ngalo lapha emhlabeni, uNkulunkulu uzobona ukuthi hayi angimoshe imali yakhe, yazi uyayimosha kakhulu because sekayichaza lento omunye ubaba ex-warlock wathi kahle kahle awukwazi ukudayisa ngesoli yakho because I belong kuwena, ibelong kuNkulunkulu. Ngayidayisa kanjani into engasiyona yakho? Awukwazi ukwenza lokho. The only thing isithe siyenzayo simanipulate wena uzuyitshela ukuthi awusenaso isikhathi, number 1, awusenalo ithuba, number 2, siqambe lamanga sithi wena uyisifeba yikho lento yakho, ngeke nje baze bakulele, ngeke bakuthathe serious abazali, wena uphuza kanjena cha ukuthi ngena amakhola lapha esontweni, hayi bona usabhema wona. Sikumanipulate ngayo yonke indlela, sisebenzisa amademoni amanye akhona around. So mase kumanipulate sifuna ukuthi sintshontshe your liberty. Wayichaza lento wathi sintshontsha kahle kahle isikhathi sakho, because lapha emhlabeni into ebalekile isikhathi sakho. Your time is very important. Sisho time is money, angithi? So into ebalekile kakhulu lapha emhlabeni isikhathi sakho ukuthi usinikela kuwe. That is why incwadi ezakhe ehlakaniphile eyabhalwa ubaba uSolomon wayehlakaniphe kakhulu wathi thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. So whatever isikhathi sakho onaso nikezwe sona ubusiswa ngaso, wenzane ngaso. Ngabe uyathenga ukuzoba usizo kuwe noma uyathengisa ngaso. Uhlale laphayana ematshaleni ulala usuku lonke uyizenzela umathanda, ubhizi uyadayisa ngesikhathi sakho mahala. So wathi hayi ngoba usukudayisa umphefumulo wakho, usukudayise ngesikhathi sakho because ngale nkathi uzinikele ekuthenini wena ungumhlebi, utshengisa ukuthi sonke isikhathi sakho uzosiqhubha uhleba. Hayi ukuthi isoli yakho ayikhona because uyakwazi ukuthi umuntu uma ezokushumayeza uthi yazi ngiyalazi hawo ukukhuluma ukusho lokho because isoli yakho iyazi yamazi uNkulunkulu iya-understand, but inkinga uyilalisile, uyondla, uyinakekele ngoba ni awuyithandi. So into oyinakekelayo uyondla into oyithandayo. So mawuzobhizi unakekela wondla amademoni shuthi uthanda wona. Mawuzobhizi unakekela uNkulunkulu esisi uthanda yena. Mawuzobhizi unakekela inkanuko yakho uthanda besifazane uthanda lokho, because whatever uvumela emzimbeni wakho uyayithanda.
Kufana nomuntu wakho, ngisho kuthiwa uzokwenza ini akwenze kabi ngenxa yokuthi uyamthanda, uyam-allow, uyamvumela. Kodwa uthole ukuthi kwesinye isikhathi akumele ngabe kunjalo. That is why ngelinye ilanga kumele ukuthi uthathe i-authority ngaphezu kwempilo yakho, ngaphezu kwakho. So isihloko sethu namhlanje ebengithanda ukuthi sifinyelele kithi sithi, phakathi kobumnyama nokukhanya wena usiza bani? Because sisempini lapha emhlabeni, khona abahudulela ngala, khona abahudulela ngala. Ubumnyama uhudulela ngala, ukukhanya uhudulela ngala. Yazi ubumnyama buhudula kanjani? Kulula-ke kobumnyama, buhudula nge-entertainment, kuhudule ngokuthi ungenza nanoma yini, because usathane unemithetho yakhe ne. Njengoba uNkulunkulu unemiyalelo eyishumi, usathane unemiyalelo ewu-9. Uthi usathane yenza nanoma yini oyithandayo as long as ikujabulisa. Athi usathane ubuyisele okubi ngokubi, hayi ujwayela kabi lona. Athi usathane hayibo abantu-ke ama-vampire abantu, ungamthembi umuntu. Akhulume zonke izinto eziwubule neziwubangala. Abesethi uNkulunkulu womthetho, ngoba umthetho uyakuvikela onjengobiyo. Abesethi uNkulunkulu enza intando yakho uzohlala ebukhoneni bakhe, because uNkulunkulu njengomzali omthanda umntwana wakho ozomtshela ukuthi yini emlungele nengamlungele, yini ezomlimaza nengezimlimaza, ngoba uyamthanda, ulangazelela ukuthi ahlale naye ngunaphakade. So kona konke ubumnyama bukudonsela ngala, ukukhanya kubudonsela ngala. So umbuzo uthi wena usiza bani? Ukutshengisa ukuthi wena usiza bani uzotshengisa ngokuthi wondla bani. Uyabona uma ngoba uwondla umoya kaNkulunkulu, uwondla ngezwi kaNkulunkulu, uyalifunda each and every day, day in day out. Uyalifunda uligcini ngesonto kuphela, ugcini ngesabatha kuphela. Uyalifunda njalo njengoba usuku unakekela inyama yakho, njengoba uvuka ekuseni udle ipharishi, uvuka emini udle isinkwa sakho entambama, udle ukudla. Ngaleyo ndlela uyazifida, uyazinakekela ngoba uyayithanda ngithi. Ngaleyo ndlela nomoya wakho kuzomela ukuthi ufide, ngoba ngaleyo ndlela ufida uyazisiza wena ukuze uzokusiza umoya wakho ukulwele ezimpini ngalenkathi usudla okwenyama, ngoba naku uyakudinga ngithi. So ngalenkathi udla okwenyama kuhambiselana nemoya yakho engcolile ehlala lapha emhlabeni ebusa ngokwenyama, ukuthi masu athekwa usubhekana nezimpi, loka moya bokade umnakekela umondla uzokwazi ukuthi abe namandla ukuthi akulwele, akunqobele. Ngoba ngalenkathi ufido kamoya umfida ngezwi base Efesu chapter 6 ukuthi asibhekene nanyama nagazi, kepha izikhathi kamoya masihlale sifake njalo isigqoko sensindiso, wazi ukuthi nomuliso ngalopho uhlobo wazi ukuthi mina ngisindisiwe, mina ngiyakholwa, akunikeze futhi umfida ngezwi ngithi okuyiBhayibheli lakho. So ngalenkathi ulifunda izwi lakho lizokutshela ukuthi incwadi yakho izayo ithi akukho sikhali esibekelwe mina esiyakuphumelela. So ngisho kuthiwa bayakuthakatha ebusuku iqala izaba zazo bokhokho bakho, uzokubiza lokho ukhomanda uthi layelani la, zonke lezo ikhalizela nithi ngizongwisa, angeke zikwenze lokho. Akufundise uNkulunkulu ngezwi uMahubo 91 ukuthi uyokulaleza izingelosi zakhe ngawo zikulondoloza izindleleni zakho zonke. Ngalenkathi ulifunda izwi lizoba inkemba kuwe ozolisebenzisa mase uhamba empini yakho obhekene nayo lapha emhlabeni. So umfide umuntu wakho kamoya ngoba uyamthanda, ngoba uyazithanda, ingalenkathi uzoba namandla ukuthi akulwele, akunqobele kuzo zonke izimpi ezikhona ozobhekana nazo lapha emhlabeni. So kona konke ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu ezimnunkulu ezimnandi abazombuso wezulu zibuza ukuthi wena ufida abantu. But if ubhizi ufida inyama ungawufida umoya wakho, usiza yona. Mawufida inyama yakho ifidela ukuthi yenze konke kwenyama, udle uthi ngidle bese ngihamba ngiyobona abangani bami, ifike niyohleba lapha noma niyobhema lapha noma niyofeba, udle bese uthi hayi uthi ngihambe yowenza umsebenzi wami nani ube busy emsebenzi esendlini, ube busy nayo khiza abantu abanye baze batshela ukuthi hayi mina vele angihluphi umuntu, vele mina ngiyiphilela impilo yami njani kwanje kwasha kwacema kanti ngokungenzi intando kaNkulunkulu ngiyakutshela 100% wenze intando yobubi yobumnyama. Athi mina ngikhola angihluphi umuntu, ngiyayisebenzela, ngiyayithulela, ngiyilungele. Hathi uNkulunkulu yazi ukulunga kwemvelo kufana nedwedwe ebolile, because ukulunga kwakho if kungamthobela uNkulunkulu ongumdali wamazulu nomhlaba emhlabeni wakhe ngumnikazi wawo, ufana nomuntu omdelelayo. Kukona konke ngaso sonke isikhathi usiza bani? Ngabe usiza ubumnyama noma usiza ukukhanya? Lokho kuzobonakala ngokuthi uwondla bani kakhulu. Kubalulekile ukuthi singondli inyama ngaphezulu komoya wethu. Kubalulekile ukuthi kwesinye isikhathi ukuhlala uzile ukudla yonke into oyibonayo ukuthi okay singiyayithanda, engathi ifoni yami sengiyithanda kakhulu ukuyizilela ukudla ungayithinti whole day, engathi inyama sengiyithanda kakhulu ukuyizilela ukudla ungayithinti whole week, engathi into ukuthi ukuzilela ukulahlela lokho akumele sibe ababusi wabebusa izinto zalezi cha, kumele kube yithi ababusi
Ngoba kuba kanjalo into iqala sekuyithanda ngiyakuthanda uchocolate, uwave umnandi uchocolate, ugcina usuyi-addict yawo, ugcina usuwudla njalo uthi Nkosi yami yazi angeke ngikwazi nje ukuthi ngilale ngawudlanga uchocolate, hawu ngeke ngilale ngaliphuza ngetiye, awu ngeke usuyi-addict yayo. Usudinga i-fasting, usudinga ukuthi ume kancane kuwona. So umbuzo uthi usiza bani phakathi kobumnyama nokukhanya? Engingakuthembisa kona bantu baNkulunkulu ukuthi kuyokusiza ukuthi usize ukukhanya, ngoba uzobe uzisiza wena kahle kahle. Ukusiza kanjani ukukhanya? Ukusiza ngokuthi wondle umoya wakho, uwondla ngezwi likaNkulunkulu khona uzokwazi ukuthi ukhule. Kodwa mawusiza ubumnyama, ubusiza ngokuthi uwondle inyama yakho, udle yonke into oyithanda nanoma yini. Mawuthanda ukulala uyalala, mawuthanda ukucula uyacula, mawuthanda ukufeba uyafeba, mawuthanda ukwenza nanoma yini uyayenza. Usiza ubumnyama ngaleyo ndlela. Yazi ubusiza kanjani futhi ubumnyama? Ubusiza ukuthi mayethe shumayela umuntu uthi hawu ave nitshela ukuthi ngisile nave nesitafu ave nokuthi nokuthi, usho zonke izinto eyishoyo shwabula. Ubusiza ngalo ubumnyama, ubusiza ukuthi mangabe ubona lapha enkundleni zokuxhumana nayo intshumayelo uvela iscroll uyidlule. Uyabusiza ubumnyama ajabule uyabusiza ukuthi buhlale kahle, because ngale nkathi ulalela izwi likaNkulunkulu buyasha ngaphakathi kuwena. That is why lekudina ucikwe na ukuthi ubona umuntu ephethe iBhayibheli. Liyacika lekudina ngale nkathi ubona abantu uthi yabona nje laba avebele sidina vele yibona bonke abantu abayokhanda abantu abakholwayo ngalesi sikhathi esiphila kusona njengamanje. So umbuzo uthi usiza bani wena phakathi kobumnyama nokukhanya? Because ama-kingdom mabili, khona kaNkulunkulu khona kaSathane. Usiza yiphi kingdom wena? Ngoba egcineni kosuku ikhona ezobusa. uNkulunkulu uzobusa ne-kingdom yokukhanya, uzokhanyisa umhlaba ungaphinde wabamnyama. So ubabhizi-ke wena usiza ubumnyama obunesikhathi esincane, usiza ubumnyama obuney'nsuku ey'ncane, usiza ubumnyama obuneminyaka emincane, usiza ubumnyama obunesikhathi esifishane. Yazi uzojabula, kuzoba mnandi, uzodanasa, uzokwenza amaphathi, nizo-enjoya, kuzoba mnandi, nidle out, zonke lezi zinto buzoprovide futhi buprovide so that buzokubulalela khona la. But engifisa ukusho nokuyiqiniso ngalesikhathi, ngalethuba, ngolomzuzu, ngalehora ezimnandi ezinkulu indaba zombuso wezulu zibantu uphendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengo nesindisi nibhabhadiswe ngokuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Uzokufica ukephi? Uzokufica usiza bani? uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Uzoba yiliphi ibandla? Uzobelonga kuliphi? Because any congregation noma abantu abahlangene babizwa ngokuthi ibandla. So if wena uhlangene nabezobubi nibandla lobumnyama, isho njalo umnyalelo wokugcina wesathana othi usathana u-best friend wamabandla la mnyango. Best friend for years, best friend wawo. So kona konke bantu baNkulunkulu, phendukane, ukholwe, usindiswe, ubhabhadiswe emanzini emfuleni ahambayo, uhawukele kuzona zonke izono zakho, uqale kabusha khona uzozisiza wena ukhanyise isibane esikuwe. Because sonke sizalwe nesibane, dinga ukuthi usikhanyise nje qha, kingasikhanyiswa nanoma ingane, kodwa sikhanyisa ngezwi kaNkulunkulu. Ukuze sihlale sikhanya uzodinga umoya kongcwele ongamafutha owadingayo ukuthi noma umyeni esebuya Matthew 25 akufice isikhanyisa isibani sakho sikhanya khona nizongena kahle naye emshadweni. So bantu baNkulunkulu, phendukani, ngombuso wezulu sisondele. Nihlengo nesindisi nibhabhadise ngokuphela izinto zonke sekufikile, nto ufa seduzane kakhulu. Usiza bani? Cela ukuthi sizokhanya ngokufunda izwi, ngokunamela kwenkosi. Uyiforce, akumnandi vele, kodwa uyijubu, uye enkonzweni kunetha kunjalo uyijubu. Ngiyakuthembisa uzobe ungakwenzeli izeleze lokho, ngeke uzuyisole futhi. Kodwa mawusiza ubumnyama kulungile, kuzoba lula, kuzoba mnandi. Kodwa ngale kwethuna angazi, ngomhla wokuphela angazi, angikuthembisi lutho, ngoba ngikwazi mina ngazi okwasekhaya, ukukhanya ukaNkulunkulu, okaKristu okunesithembiso saphakade. Ngoba izwi lenkosi lithembekile, linguyebo futhi lingu-ameni. So bantu baNkulunkulu, ngalibali zikhona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok Lehle Themba, Facebook Lehle Themba Mzobe, Instagram Lehle Themba Wend with I Mzobe, uYouTube Lehle Themba Mzobe. Inkosi minani, Nibusise Nsindisi nihambele kubantwana, emndenini, ezimalini, ekudleni, emagcekeni, kwizinto zonke, izimpi zonke, qinise nisibekele. Bese-ke
kube nguwe osisizayo izingelosi lapha emhlabeni. Ungalibeli usiza amadimoni man. Siza iy'ngelosi zizoba nawe, uzokuqinisa. Ngiyazi uyasaba manje, ngiyazi awuqondi, awuboni, but uNkulunkulu uzokuvula amehlo ngesikhathi esifanele. Wena themba uJehova. Ucathule, ucathule, ucathule. Uthi ngiyakubona ukukhanya kodwa ngibonakala ufifi. Uyihudule, uyihudule, ucela uNkulunkulu akuphe amandla uzokudonsa. Uzuya lezi iy'ngelosi zakhe zokusiza ngoba uyakuthanda. Bese mina nibusise ngelihle igama likaJesu manje uziphathe. Amen.